Siyawamukela ku-TV yakahamba phambili iGuluva TV. Qala ukuthondela lokhu, subscribe, share, comment, like, asihlangane khona. Kanti manje kubingelana lesikhathi ekubingelana yena Mathinta acabisa intombi zimqomela amehla akhe abanye baqamela imali ethi bazingena kwethu. Okokushintsha uDJ khona kuyakhalisa. Kuthiwa abe hawu nangu lokuthiwa lo hawu ufuna bangubone lokuthiwa lona yiwo lo sikhatha nabantu. Kuthiwa washintsha uDJ wafaka owakhe. Ake nguyeke indaba kakuthiwa wafowethu angikhulumi ngokuthiwa angikhulumi ngenziwa bethi. Kuleyo ukuthi washintsha uDJ wafaka owakhe. Leyo yokucula bafethu stage yokuya stage yokuyoperforma. Mawuzoyoperforma samoya uvela uvuke ekseni bese uyahamba uyoperforma la uyoperforma khona. Kodwa uyaziprepareisha uyazilungiselela uyareheza yabona. Kungenzeka umculi ube mhlawumbe usebenzisa ihall elithize noma indawo ethize la nizosebenzisa khona izipika zenu nisebenzisa isystem yenu no DJ wenu. Uthola ukuthi man reheza lapho uDJ ayazi yonke into eniyenzayo lo enihamba naye lo wenu. So kufanele masifika lapha stage ngoba kuyenzeka umculi uthola ukuthi ingoma uzofika cula half ayiyeke phakathi nendawo. Lokho kwaziwa uDJ nabaculi yabona. Uthola ukuthi uDJ nje useyazi ukuthi le ngoma ngizoyivala la kanti nomcuna lomnikazi wengoma uyazi ukuthi usezoyivala manje bese siyashintsha same time. So bayirehezile le yonto. So ku right akunankinga ngicabanga ukuthi kuyaliswa lokuyalwisa lokho bafowethu kufanele vele ukuthi amshintshe mayecela ukumshintsha noma angazi noma wacela noma wenze njani kodwa uyeke ukuthi kuthiwa wacela noma kuthiwa akacelanga. Ubese uyacela bese ukushintsha uDJ bese enza lento akade niyenza ku rehearsal bese ziyakhala ukushintsha uDJ angiboni ukuthi kuyinkinga kangakho yabona. Bafethu yabona lokuthiwa lo kunje uBig Zulu wathi singamaciko singagibele stage mic singayiphethe. Sigibela siyiphetheke manje mfokanene siyahlwithwa basiphuca senze njani awusitshele bhuti omdala senze njani siyibambe ngezandla zombili mic noma senze kanjani bafuthu hey yabona ke kodwa lento eyenziwe umthandeni laphana umfowamangqele kwi-mother of all angikhathali mina ukuthi uyiphi nation noma nation ebomvu noma nation ehlaza noma nation emhlophe noma epink Manqele ubhedile laphana wena futhi nawe uyakwazi lokho uma usuhobile lapha nempisi ezinye lezo usuku uhobe nazo lapho nidesha la nidesha khona uniyavumelana ukuthi hayi kodwa bafana showcase laphana sibhedile lapha uma kungekhonto ivele futhi mhlambe lento le into ebenivele niyisophile nani ihlelile la benisuke khona ukuthi nina vele nifuna ukufika lapha nanibhede yabona futhi ngiyazi mina ukuthi nina niyazi ukuthi nina nibhedile yezwana ngiyazi mina ukuthi nina niyazi nina ukuthi nibhedile. Iphutha manje sekuyileli labantu abalokhu benivuna benza sengazi ukuthi nina nibhedanga lapha bebe bazi kahle ukuthi nina nibhedile. Indaba isizo lokhu isuka ekuthenini pause imdolo ushelana fuseg esinye isihloko leso nje sangelinye ilanga siyobuye sisikhulume nje sesikhuluma ngoZimdollar angikhulumi ngoZimdollar la ngikhuluma nje ngoManqele nalento ayenze lapha ukuthi iyabheda. Uma kuukuthi umthandeni niyamthanda nina umthandeni mtsheleni phela msana lokhu nimfihlela nithi inkaba ushayile inkaba ushayele lapha namthandeni yini oshayile lapha nawe namthandeni wena hayi hey msana ukudlala ngalempisi lena nina lokhu nihlomekisa nanoma lempisi sibheda ubhedile wena Manqele how you should Ngithi angiyenze nje ebumnyameni. Ngicabanga ukuthi wonke umuntu blame uZimdollar. Hey, wonke umuntu blame uZimdollar. Akanoyenza nje wathi uZimdollar right. Kwenziwa yini? Nama Blue Nation now thule. Athi futhi hey uZimdollar uyabheda.
Yabona ke manje ke hayi ngiyabonga nama Blue Nation avuna ama Red Nation angikhulumi njengo mlandeli kaMthandeni ngikhulumela eSouth Africa wonke umuntu njengamanje awu ngixawule cha nje ngempela lo sisi hawu nama Blue Nation nje athi wrong lo sisi awu osiyami funa ayibone ngempela funa ayibone ukuthi le mpayilwayo ayinasicoco lo mntana naye uthule futhi ngifisa ungalingi uphendule uduyaza mfoka amanqele gazi lami mzala ungalingi uphendule hey mowaphendula mfowethu ngiyongibona ngathi ngobani ungalingi uyiphendula yabona nje ungalingi wena Zimdollar asikudefender la bethi uyakhonkotha namhlanje usukwazi ukuthi ungabiza indoda engaka uthi kuyona uthi fuseg indoda engaka ayiqinisile ubhecele wena manje uyakhonkotha wena ayiqinisile uyakhonkotha wena lwabisha lokhu nibhizi nywe uZimdollar wanjanjani ukhona umuntu wakwabuya emendweni walunga ngoba niyazi ukuthi umthandeni akanaphutha akana ungiphuca imic sengiyavalelisa phuca umthandeni imic uyavalelisa ukuthi hayi bathi abahleli bemicimbi isikhathi sesiphelile wena ufika uyangihlwitha manje ke yekelani lokuthi nywe umuntu obuye emendweni akazalunga ufuna ukwazi nje lokho futhi ngeke umshintshe ohlezi kanjalo kodwa nje kusijwayela kami nomqhumisa mina umqhumisa bengisacela ningithumelele ivideo kaDali emfake stage yabo ngoba ngathi ngisheshe ngaphawula la ngathi ngisheshe ngapost celi ngicela one video kamntakwethu ethi akangena stage hey kuna status engifuna usidelete la ngathi ngisheshe ngaposta angisazi manje nami hey nami angisazi lalela webiyela njengamanje shona phansi emdetsheni hayi bathi uMr Paris kunjalo uPutin ayeye Mthandeni ayeye elisha ayeye akekho umuntu ongahletshe ngisho president uyahletshe asimhlebela ngalo Mthandeni ukumbona mase sesithethe sebo asela khona into nje khona kulungile sihamba habe ha he cishe bafana bafowethu cishe umuntu wabheda cisho ngabheda uyangizwa lana cisho ngenza ivideo yizokhuluma ngalesi sigameko sakulo mcimbi bengizokhuluma umbhedo wodwa lana bengizokhuluma umbhedo bengizokhuluma amanga layelani bafowethu uma kuwukuthi uyafana nami kulo mcimbi ubungekho uyafana nami awunayo ivideo mhlawumbe ephelele kusuka umthandeni ezongena azangene kuze kuyophela thula idli shut up nduthula udli shut up sizoqamba amanga abafowethu lana abafowethu kubhlungu phela ukukhuluma into izwe ngabantu mina ngizwe kuthiwa umthandeni ufike late la kulo mcimbi ufike late wazofuna ukuperforma ngesikhathi ekungesona sakhe esefikile khona lapho wazoyingenela yena estage 2 ungene nedlakela wafike kwashintshwa izipika kwashintshwa yonke into kwashintshwa DJ wayeseyangena okukhulu nakho konke kuthiwa wangena engabiziwe
Hayi khona man ngeke ngizostambisa amanga nini. Sesizokwenza sure manje ukuthi yabona mina sesizokwenza sure ukuthi ngiyayikhuluma into engiyazi. Mayingayazi leyo nto yayiyeka man. Go on suka. Thiwe fuseg habi. Nangu ukuthiwa right. Thiwe fuseg. Yabona ke lo uright kakhulu ngoba une proof. Lona uright kabi ngoba une proof. Ngeke akwazi uZimdollar ukuvika athi angishonga ukuthi fuseg ngithe angazi ukuthi angathini. Ushilo sonke ke sinobufakazi ngoba ama video ayamveza ayaveza yonke into ayenzile. Yena ke ayi usele nebhadi ke lokuthi uthuke nje umculi yena njengomuntu osesigabeni esinjeya kulo yamcimbi osesigabeni esinjeya empilweni. Le yanto iyaphoxa ke ngoba sike sakhuluma sakhihliza amagwebu la uZimdollar ethukwe ubheka icele embize ngomdlwembe. Sakhalela thina ukuthi nje awukwazi ehlangalaleni ukuthi umuntu onjengawe ngabiza umuntu onjengoZimdollar ambize ngomdlwembe. Namhlanje umuntu onjengoZimdollar abiza umuntu onjengomthandeni athi fuseg yena phambi kwabalandeli bakhe, phambi kwabathandi bomculo wakhe, phambi kwabathandi bakhe ngqo uZimdollar, phambi kwabalaleli bokhozi, phambi kwabathandi baloya mcimbi ekadula phana. Yabona bafethu ayileyani iphoxile bafethu. Yabona ngomthetho uZimdollar bekufanele ukuthi ayenze ivideo axolise asho ukuthi ubedakiwe laphana uphunyukile akayizwanga uyikhulumele yanto edakiwe avela ngcona vela athi nje ubedakiwe. Hayibo webafethu niyanothisa yena ukuthi indaba laphana ibingequantum komuntu ozophuma number 1 ozowina equantum. Kodwa niyabona ukuthi leyo nto leyo into ekhohlakele nje leyo nto leyo engaziwa nokuthi kwenzakalani. Mongabuza abantu nje ngoba becomment on social media ayikho into abangayisho abangayithena ukuthi bayazi ukuthi bekune price engaka lapha equantum. Ihambile yonke lento yonke into ingomthandeni nokhuzana. Into enginothisayo kodwa enkulumeni kaMavundla umkhonzile umthandeni. Abantu abaningi uyazi ukuthi bamkhonzile abanye balimele yonke lento le. Angikho kodwa lapho kodwa yazi ukuthi bengingayinakile lento le. Mase ngithi ngiyabuka manje ntamba mayibo. Lana bekuwina iquantum. So lento ikhohlekile nje straight bafethu ngeke ayilungile lento le. Hayi kulunganga ngempela wrong lento le. Umuntu phela manje ungabe uyacelebrate noma engabe uyatrend umuntu owina iquantum. Hayi siyezwa abanye bekhuluma la kuthiwa ngazi iquantum le second hand akusikhona ukuthi lokho mina ngazi bona iquantum elipostiwe nje yonke lento le kulungile kodwa nje bengisho ukuthi hayi khona senishiftile nikhohliwe ukuthi kwenzakala.